ukuthi ukudla azolala kudlila kufani nakulokhu kwalomuntu oyimanager lapha e-office. Mase silala sidla into efanayo siyithenga ngemali efanayo into ehlukile ukuthi yiphi eningi yiphi encane. Hloniphani abafowethu bonke ngokuhlukana kwabo ngokwemisebenzi. Imisebenzi yonke ibalulekile. Ekugcineni umsebenzi nomsebenzi umuntu awusebenza. Uthi mayihola umuntu abuye nani nesinkwa endlini. Isinkwa siyafana kasibhalwa lesikuthi somuntu oyicleaner, security, umuntu odrive itekisi, umuntu odrive Uber, analyst, esikadokotela, esikabani. Cha konke kuyafana. Hlonipha umuntu wena ngokwezinga lakhe. Mawufika lapho uthola umuntu esangweni baba njani, uhloniphe kakhulu mfowethu ngoba ubalulekile umsebenzi wakhe. Mawufika lapha egarage ubhaka imoto umuntu ezokuthela upetrol, uhloniphe umxoxisi ujabule ngoba kube bengeke yethwele bongeke uzathela. Mawufika mfethu endlini uthola indlu clean, babaza mfethu babaza ubuhle bonge kuleya muntu. Mawufika ingane yakhe igqoke kahle clean okugadela ingane, phakamisa izandla ubonge mfethu ujabule. Mawufika igarden yakhe right, babaza mfethu ubonge. Into enkulu kabi leyo ngoba bengeke izigarden yakhe ibe right ubengeke. Fika imfuyo yakho mfethu inhle musukuthetha makwenzeka iphutha kwafika inkonyana. Wena basho wacima kanjani bengafa nakuwe. Babaza nje mfethu ujabule kube kuhle. Ngingakubala kube kuningi bantwana bakamama. Kodwa kubalulekile wonke umuntu ubalulekile. Wonke umuntu ubaluleke ngaphiwe kana. Mawulapha phezulu. Ndiza nezinyoni endizayo ngendlela wena ondiza ngakhona. Kodwa mawufisa ukuphila kahle, ondiza nezinto zezinyoni endiza laphansi. Uyitshela ukuthi kufika kanjani lapha kweliphezulu. Ungabe ubusuphezulu indizela phansi bese uyishiya phansi bese undiza nesiphezulu. Zivama ukusheshe itakake ephezulu yotakaka kanye nazo. Motakaka zivele zithi-ke phansi ukuthi phansi bese ihleka zithi awusibukela phansi uphezulu. Ilawo magama ke ngena ngawo phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu. Ebengicela ngawo ukuthi kuyintambama yanamhlanje bafowethu hlonipha umsebenzi nomsebenzi womuntu. Hlonipha umsebenzi nomsebenzi womuntu. Kakhulu bafowethu okubaleka ukudlula konke. Hlonipheni lensizwe ezikutaxi interest bafethu. Lezi ezithuthi abahlonipheni labo bantu bafethu. Kuyangami ngabe kuthandazelwa bona njalo ngoba yekudlala ukuthala umthwalo wabantu abawu15 webafethu. Buzani mina ngihamba endleleni mina ngiyazazi indlela. Yekudlala bafethu.